Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Makubekini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi leli olilalele njengamanje. Izwi lenkosi lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuba sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba ishunyayezwa nanjengoba sifundiswa ngayo. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni-download amaBhayibheli emafonini enu noma ama-laptops noma ama-tablets kuma-app stores ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba umoya engcwele esihola ukufinyelela eqinisweni elipheleleyo elinguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo balalele bazalwane abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi ukuba bathathe imininingwane abayibona eskrinini mawubukele. Mawulalele, ngicela ulalele ngishiye imininingwane njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwelenkosii.ujesukristu@gmail.com. Ngilandelise nge-cellphone number ethi 066 566 9245. Nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ukuba basebenzise le mininingwane ngenxa yemfundiso eziningi egcwele ezweni eziphambene nemiyalelo kaNkulunkulu. Nalabo abafuna ukuthula ubufakazi uJesu Kristu esezibonakalisile kuwe wakushiya nobufakazi obuqinisekile obuhlezi bugxilile eBhayibhelini ukuba ubunikeze kuzo zonke izindlebe ezilalele neziyimisele ukuza eqinisweni izwi lakhe eliyiBhayibheli ukuba sithumele ubufakazi esinabo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ukuze wonke umuntu ezofinyelela ekulazini iqiniso elinguye uJesu Kristu. Bazalwane, izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli ulalele ukuba ngabe lokhu okuzwayo nalokho okufundayo kuyafakazelana yini njengoba kufakazelana kuwo wonke amabandla kaKristu. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela kuKristu Jesu yena yedwa oyinkosi nomsindisi. So bazalwane, ku-email address izwelenkosii.ujesukristu@gmail. Cellphone number ithi 066 566 9245. Sizobe sesixhumana. Ake sivule ngomkhuleko simbonge uBaba wethu osezulwini. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho. Umbuso wakho mawufike. Intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise kulingweni kodwa usindise kokubi. Ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, igama lami nginguNkanyiso Bright Zulu. Ngihamba nomfowethu uBradley Sebula nomfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola enaba kabanzi umoya ongcwele ekhazimuliswa kuzo zonke izindlebe ezilalele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyanibingelela bazalwane kuzo zonke izindawo enikuzo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi umsindisi. uJesu Kristu uyinkosi yakho konke edaliweyo. Siyambonga ngamandla akhe. Ngiyabonga bhuti. Thank you brother. uJesu Kristu uyinkosi yakho konke okudaliweyo. Siloke sithule lona ke udumo lwakhe nezibongo, simthakazela ukuthi uyinkosi yamaZulu. Sikhuleka kuye ukuthi aqhubeke asibekezelele kulokuthembeka kwakhe nomusa wakhe ongaka.
kuze kube kufika isikhathi lapho khona ezobuya ezoqoqa ibandla lakhe. Lolu hlelo yizwi lenkosi, uhlelo yizwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho khona sishumayela, siyayihlola imibhalo, siyafundisa ngendlela yobungcwele. Siloke simbonga uNkulunkulu ngamandla akhe asinike wona obungcwele ukuba sikwazi ukuthembeka ezwini lakhe noma izimo zifika isitha sifuna ukuhlasela, kepha uNkulunkulu uthembakele. Siloke sithule bona-ke ubufakazi ngalo iBhayibheli ukuthi munye uNkulunkulu, akanambonisi, akanayo omphelezelayo, akanaye futhi osemva kwakhe noma ongaphambi kwakhe. uNkulunkulu ozakhele konke ngamandla akhe, akadinge sizo lamuntu. uNkulunkulu okuphila, ongenasiqalo, ongenasiphetho. uNkulunkulu wangonaphakade. Simbonga kakhulu uNkulunkulu ngendodana yakhe ayithumela yona yodwa ukuba izosinika ukuphila. Ithi izokusinika ukuphila kwande kuchichime. Kepha isela malifika liqashiwe isela. Abafundisi benu abaqashiwe bajabulela ukuthi niyabaholela. Mina ngijabulela ukuthi abantu bayaphenduka. Kuyamangalisa ukuthi lento siyiqale nje kungekudala yokuthi sishumayele. Singenabo ngisho abantu abebefuna ukusilalela. Abantu bebebona ngazi ukuthi nje sithatha ama-chance, mhlambe siyakopela. Kepha uNkulunkulu mase yenzile indlela wakukhombisa lokwakukhombisa kona, usuke sekukhombisile. Uthi bebuza kwincwadi yaIzaya ukuthi ubani siyakumthuma, uIzaya semfake ilahle emlomeni, wamshisa konke ukungcola kwakhe. Isaiah sahluko 6. So uma ke uNkulunkulu esemshisile ngelahle ingilosi lezi zathatha ilahle ealtari zalibeka emlomeni wakhe, kwathiwa usehlanziwe ukungcola kwakhe. uNkulunkulu seyabuza ukuthi ubani na esiza kumthuma. Isaiah 6:4 or 5. Qale lapho. Incwadi, okay. Ngase ngithi maye kimi ngokuba ngiphelile. Lokhu ngingumuntu onezindebe zakhe. Ondebe zakhe zingcolile. Maye kimi. Mina ondebe zami zingcolile. Futhi ngihlezi phakathi kwabantu abazindebe zabo zingcolile. Hlezi phakathi kwabantu abayizoni, izindebe zabo zingcolile. Ukuba amehlo ami abonile inkosi uJehova Sebawothi. Kepha landizela kimi elinye lamaserafi laseliza kuyena, liphethe ilahle elivuthayo esandleni salo. Amen. Elalilithathe ngodlawu ealtari. Yes sir. Lathinta umlomo wami. Laselithinta umlomo wami. Lathi. Laselithini. Bheka. Lokhu kuthintile. Njengokuba lokhu leli lahle lithintile. Izindebe zakho. Ububi bakho. Sebususiwe. Nalelake. Uma izwi kaNkulunkulu kuthiwa siyazi ukuthi uNkulunkulu ungumlilo oqothulayo. Izwi lakhe lingumlilo. So ealtari mekuthathwa ilahle, kuthathwa izwi lakhe lizobekwa emlomeni wakho ukuthi umlomo wakho ukhiphe ukuphila, kushiswe isono. Khona ukuphila nezoni, khona siphila nezoni, khona bebaningi abafundisi babamanga. Kepha thina sinikiwe izwi, kwashiswa isono. Izwi uma selihlele emlomeni wakho, okusho ukuthi ke isono siyashiswa naso.
angeke ngikwazi ukukhuluma isono, ngeke ngikwazi ukucabanga isono. Isono fanele singangibusi ukuba mina sengihlisiwe yizwi. So uma kuthiwa ke njengokuba izwi likaNkulunkulu ngokokamoya ilahle likhombisa ukuthi usethole amandla kuNkulunkulu okunikwa ukuthi akhulume izwi, yena uyakhala njengoba nami ngiyakhala ukuthi ngiyisoni, kepha uNkulunkulu ngenzela umusa ukuthi izwi lakhe ngilizwe. So ngaleyo ndlela mina ngeke ngisakhuluma ukufa, sengizokhuluma ukuphila, ukuphila ukubulala isono. Lokhu ke abaprofeti bakaNkulunkulu abakunikiwe ukuthi bahliswe isono bona, bese ke benikwa izwi. Ngeke uphathe izwi kaNkulunkulu isono, ngeke azakhulume nawe uNkulunkulu ukuthi khuluma nabantu bakhe ungafuni ukulalela, ngeke. Futhi abantu bakaNkulunkulu ngeke baze babuzwe ungathunyiwe, bazobuzwa ngoba bayamuzwa lo othunyiwe ukuthi lo uthunywe uNkulunkulu. So njengoba kubekwa umlilo emlomeni wakhe, ilahle lumlilo, bese iqhubeka itheni? Nezono zakho zihlanguliwe. Nezono zakho ziyahlangulwa, zihlanguliwe izono zakho. Umprofeti uma uphatha izwi, angisiyena umprofeti, ngiphethe izwi eliphathe eBhayibhelini. Uthi umoya ingcwele nakwincwadi kaJeremiah sakhiwo 5, Jeremiah 5 from verse 12, ekhuluma ngakho futhi lokho ukuthi njengokuba ke abantu bengezwa, akadlali umoya ingcwele, akanawo ama-jokes namancoko. uNkulunkulu asinimaze ukukhuluma amancoko, uhlezi kusisekelo sakhe seqiniso. Utheni? Zimphikile uJehova zathi, izingane ezithi ziyakholwa, abathi babiza ngabantwana baka-Israyeli, bayamphika uNkulunkulu. Zimphikile uJehova zathi, hayi wena, zithi azifuni uJehova, okubi akuyisahlela. So bathi bona ke ngokuthi baya emasontweni, kepha bahambi ngezwi, okubi akuyikusehlela. bathi bona bazoya ezulwini khona noma kunjani, noma kuthiwa bagqokisa kwezifebe, noma kuthiwa bagqokisa kezwe, noma kuthiwa bayafeba, noma kuthiwa bayadakwa, bathi bona baya ezulwini. Baya ngenkani bona ezulwini, abahambi ngezwi, kepha baya ngendlela yabo ezulwini. Abafuni ukuzwa lokho kubhalwe phansi. Ngizophinda ngivezele futhi bathini bese beqala ukukhohlakala. Qhubeka bright. Okubi akuyikusehlela. Okubi ngeke kusehlele. Asikubona inkemba nendlala. Bathi ngeke bona bahlulelwe, bathi bona ngeke babanjwe isomiso. Isomiso sibabambile. Ungathi ke ngeke sikubambe isomiso kanti ubanjwa isona isomiso ebandleni lamanga ukuba alikho iqiniso. Alikho iqiniso. Wena uthi ke ngoba esontweni, ngokuba esontweni, uthi esontweni ngithi kepha iqiniso alikho. Uyesontweni kepha uphila khona esontweni. Wekhona uzafuna ukutshelwa ngeqiniso kuthiwa uzesihogweni, usho ngeke. Uthi ngeke wena usho ukuthi wazi kakhulu wena. Mawazi kakhulu pho why walazi izwi? Why uyisiwula ezwini? Uma wazi konke lithi iBhayibheli ukuze wena uhlakaniphe fanele uqale ube isiwula. Ngiqale ngokuba isiwula, namanje ngisiwula bese kuziwa ezweni ngokuba lona ilona kufanele lihlezi lingcwalisa ngokuhlakanipha kwaNkulunkulu. Angiziboni ngihlakaniphile ngaphezulu komunye umuntu. Angikhazi imuli futhi ngokwenyama. Ngibonga lowo ongidalile wanginika ubuhlakani, lowo onginike impilo. Yena lo ngimbongayo. Ngalo izwi lakhe ngokuba khona oyedwa umuntu ongathi uhlakaniphile ngokukamoya engazange aphekwe. Amen. La kule ncwadi le. Angikhathali ukuthi ngabe uthini Imfundiso wakho. Nayi incwadi esiphekayo. Uma enganipheki ngale ncwadi, uma ingathiwa ukuthi esontweni ivulana amaBhayibheli, uyapha esontweni ungaliphethe iBhayibheli, njalo ushuba izandla esontweni. Uma sithi ke uma ungenalo iBhayibheli, vula ifoni okwamanje, vula ifoni, but kufanele uthenge iBhayibheli. Ngokuba ke le foni yakho mayifa njengoba kunelo shedding, uzofunda ukuthi ugesi uyahamba. Phuma ngiyolinda ugesi. Nomzamo kwami ubamba inkunzi kaGesi.
sidlala ngathi la. Thenga amaBhayibheli nemali yokuthenga amafoni abizayo. Bible lichip kabi. Thenga amaBhayibheli bazalwane. Isikhathi siyaphela manje. Isikhathi siyaphela manje. Amen. Abantu aba-understand ukuthi isikhathi siyabaphelela. Bacabanga basale isikhathi sokuphela. Uma ufa manje uyazi uyaphi. Khona akutshela ukuthi uhlakaniphile. Waphela izwi uzokutyala ukuthi wena ufanele ukuyaphi. Akekho umuntu ozongena ezulwini esabamba inkunzi. Akekho umuntu ozongena ezulwini ekamba amanga. Akekho umuntu ozongena ezulwini entshontsha. Akekho umuntu ozongena ezulwini ehlala ejointini. Akho umuntu ozongena ezulwini egqoka iziketi ezifika ngaphezulu kwamadolo. Akho umuntu ozongena ezulwini esaphila ekufebeni. Glory to God. Ngeke. Akekho umuntu ozongena ezulwini esaphatha imithi. Akekho umuntu ozongena ezulwini ejayisa izwasho. Khohlwa. Akekho umuntu ozongena ezulwini efaka inwele zokufakelwa. Elukile izinwele zakhe efaka ubucwebe. Ngeke. Akekho umuntu ozongena ezulwini eyindoda elala namanye amadoda. Khohlwa ngeke. Thina sikutshela izinto ezibhalwe phansi eBhayibhelini. Akekho umuntu ozongena ezulwini ngokuba naku ukuthi uyasonta kodwa ufaka iziphandla. Ngeke. Khona lentelezi. Faka intaba esinqeni. Ngeke ulibone izulu. Bhayibheli liyaphika lithi akungeni lutho ongcolile. Lithi sifanele ukuphila ngezwi. Izwi eliletha ukukholwa. Izwi likaNkulunkulu, izwi likaJesu. Fanele uqale ungene kuJesu ephileni. Ngeke uzungene ezulwini ungenayo uJesu. Uhambe umfuna kaShembe, angene uJesu lo. Angene futhi uNkulunkulu lo umthola kaShembe. Ungahamba eMaroman Catholic Church, ngeke umthole uNkulunkulu lapho. Ngeke umthole uJesu. Uthola uBaby Jesus noMary kuthiwa oh, hey Mary. Thandaze nibuka izithombe. Ngeke umthole uNkulunkulu lapho. Ngeke umthole uNkulunkulu ebandleni lapho kuthiwa khona sinenkinga nokuthi inhlabela amadlozi namadimoni. Khohlwa ngeke. Abantshela ukuthi amadimoni bathi abantu abadala. Akho into ikhona iyodwa into ehlanganisa nabantu abafileyo. So izona zinto lezi ekuthiwa sizitshela abantu lezi ngeBhayibheli. Banike. Manje ke ufuna ukutshela ukuthi yini ngikhuluma ngomlomo wami. Umlomo wami wenzani? Go ahead brother. Abaprofeti bayakuba ngumoya. Abaprofeti bazoba ngumoya. Akakho okhulumayo kubo. Akakho ofuna ukuma isiseko seqiniso. Kuyakwenziwa kanjalo kubo. Kuyokwenziwa kanjalo kubo. Bazopheshulwa, bazoqedwa, baphele, babe imvithi, babe imvithinga, babe yize leze. Bonke abantu abangabaprofeti bamanga. Bonke. Ngakho usho kanje uJehova uNkulunkulu Sebawothi. Ngizweke manje uthini umoya engcwele. Ngifuna ungizwisise kahle ukuthi uthini uJehova uSebawothi. Uthi ngokuba nikhuluma lelizwi. Ngokuba nenkani. Bekani. Ngiyakwenza amazwi ami. Ngizakwenza ini? Amazwi ami. Ngizokwenza ini? Amazwi ami. Sidila nezwi. Ekumele lihlale emlomeni. Ekumele lihlale enhliziyweni. Ekumele lihlale engqondweni. Ekumele lihlale emoyeni. Amazwi kaNkulunkulu lawe ngithi ngiphila ngawe iwona engifuna ngihole. Ngiholwa yizwi. Uma ngasaholwa yizwi seyiphelile indaba yami nobungcwele. Ngishumayela nje ngiyazihlola ukuba ngabe izwi liyangiphelelisa yini. Ngiyafuna lingiphelelise. Ngokuba abafuna ukuzwa uthini? Ngokuba nikhuluma lelizwi. Bekani. Ngokuba nizitshela unongqesta niyazi uthi bhekani ke manje. Ngiyakwenza amazwi ami abe ngumlilo emlonyeni wakho. Uthi ngizokwenza amazwi akhe abe umlilo emlomeni kaJeremiah. Kusho ukuba uJeremiah uzophatha izwi. Nalabo bantu babe yizinkuni. Nalabo bantu bazoba yini? Babe yizinkuni. Ubadle. Manje na-ke kwenziwa yini kanti bashe besishumayela kanje? Kwenziwa yini bashe uma sikhuluma kanje? Bafuna ukuvala ngisho i-channel. Bafuna ukubaleka ngokuba liyasha. Ubadle. Liyashwa izwi, liyashisa. Yabona ke ngifuna ukuvezela ngencwadi yokugcina yakho uJeremiah. Ngiphe usahluko. Ngifuna ukuvezela ukuthi izwi kaNkulunkulu uma lethi ke ulenza libe umlilo, ngokuba ufuna likhumula yonke into ethiwa isono kwena. Ukuba wena wakhiwe ngomfanekiso wakhe. Ngakho ke fanele kupheleliswe ke uJeremiah 23. Jeremiah 23 siqale ngamaprofeti 23 or 23 21
bese uyongepha futhi 29 bese siyabuya ku-Isaiah 30. Incwadi uJeremiah 23 verse 21. Go ahead, brother. Mina angibathumanga abaprofeti. Uthi lo moya ngivele simbeleke. Yena abathumanga labaprofeti benimamanga. Nokho bagijima. Yebo bayazigijimela basibiza abaprofeti bayazigcoba. Bengingakhulumile kubo. Futhi ke angizange ngikhulume kubona. Nokho baprofetha. Yebo wena bayathanda ukuzibiza ngezinto abangezona. Lawo abangezona lezo zinto. Yibona abathanda ukuzibiza ngazo. Yabona ngikutshele mina. Umuntu oyikholo efeva akazibizi ngesifebe, kepha usibiza ngekholo. Kuzothi ke isifebe esingenankinga nokubizwa ngesifebe siyasho ukuthi ngisifebe. Kepha labo abantu bayakholwa bafuna ukubizwa ngamakholwa kube bebefeba. Ngisho abangena esontweni bephethe othayi begqoka othayi namabhayibheli bafuna ukubizwa ngabafundisi kepha bangamasela. Bafuna ukubizwa ngezinceku kepha bangamasela. Bafuna ukubizwa ngabaprofeti kepha bangamasela. Badayisa izwasho, badayisa amanzi, badayisa amafutha, badayisa amaphupho niyathenga ngemali zokugcina. Nihambe niyofela esihogweni ngenxa yokuthanda izinto. Nilandela abaprofeti bamanga. Mina angibathumanga abaprofeti. Mina angibathumanga labaprofeti. Nokho bagijima. Nokho bagijima. Bengingakhulumile kubo. Angizange ngikhulume nabo. Nokho baprofetha. Yebo babhizi bamprofethela la ukuthi uNkulunkulu uzokunika imoto, uzothola izikhiye ezintsha. Ngiyabona ngithengilele ngakubona epushweni. Siyahlangana abaprofeti laba basifuna ukusiloko angifonela athi yazi ngibonile umoya ingcwele khona into azobhusisa ilalela. Ibambe lapha. Ufuna ukuloku entertainer leyo. The right ngidla udaka ngidla udaka. Angithembele ezintweni ekuzothiwa ke uNkulunkulu uzombusisa ngani. Ithemba lami alikho ezintweni eziphathekayo. Uma sengikholela lezi zinto eziphathekayo kusakuphi ukukholela kwami ke lapho ngoba lezi zinto ngiyazibona. Into kumele ngenze ukulula isandla ngizithathe. So ngiyazitshontsha noma ngiqamba amanga ukuze ngizithole noma ngibambe ikunzi noma ngiyahamba ngiyokwenza noma ngabe yini ukuthi ngisebenzele zona. So angizidingo zo zinto lezo anginandaba nazo. Uma nje uNkulunkulu enginikele kokwanele osukwini ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqhubeke ngingabi nenhliziyo engaphandle efuna konke lokho kubonayo. Right. Abantu abaningi bajahile ukuba yiqembu bese beyiqembu impilo yabo iyabhora. Yabhora. Ababajahile ukufunda babe nama-office, babe nama-companies, bese beqedile impilo yabo iyabhora. Abantu bajahile ukuba nabafazi ababakhile amakhanda abo ukuthi mina ngifuna ukuba nomfazi okanje, nomndeni okanje, nomuzi kanje, kube umphakathi okanje. Bese benakho kuyabhora. UbuKristu akekho. Ingakho omunye umuntu ebuka umfazi omunye umuntu, omunye ebuka ingane omunye umuntu, omunye bahlangana ngobufebe, nangokuphinga, ukudaka utshwala, amaphathi. Izinto ezimnandi. Kuphela izinto abazifunayo. Ngoba yini abanawo uKristu. Yini? Balandela abaprofeti bamanga. Uma bawulazi izwi bezoshisa isono leso sikabangayo njengamanje, somfazi womuntu buzomshiya. Buzoshiya isono leso uphuma empedeni nalehlendo okepithe nalo. Indoda yakho leyo. Indoda yakho bese nishadile. Ukuba bomnawo uNkulunkulu, nobuya esontweni. Buzoyeka ukupenda ubuso nomlomo. Buzoyeka ukufaka inzipho. Uzenza into ongayiyona. Kepha ngokuba nilandela abaprofeti bamanga, abantshele izinto ngoba abanandaba nomphefumulo yenu. Into abanendaba nayo imali yenu. Hlale emaphaketheni. Yini ngoba bathunywanga. Bayazihambela batheni. Uma bebemi emkhandlwini wami. Uma bebemile phambi kwami. Ngabe bezwisile abantu bami amazwi ami. Bezotshela abantu iqiniso sibabhekele manje kwincwadi ya uJeremiah. Jeremiah 23:29 sibheka ukuthi izwi lakhe linjani njengoba ethi ke ku-Isaiah ngizokwenza amazwi ami abe umlilo emlomeni wakho. Bese aphinda abuze futhi wayezikhulumela ukuthanda kwabo bekhuluma yonke into ewuwangala bangamafu kepha akho manzi phakathi. Izwi lami alinjengomlilo yini. Sazi lezi thina njengomlilo. Usho uJehova. Umoya ingcwele izwi lakhe linjengomlilo. Haleluya glory to Jesus. Izwi lami alinjengomlilo yini. Izwi lami alinjengomlilo yini. Nanjengesando ngokuba izwi lami benjengomlilo belifika amawiki yawashisa amawiki.
Melifika umuntu esifazane efaka amabhlukwe liyakhumula amabhlukwe. Melifika umuntu egcwele impakamo liyayishisa impakamo. Izwi likaNkulunkulu njengomuntu uyabuza alifani nomlilo izwi lami. Alifani yini nomlilo izwi lami. Bese aphinde thini? Nanjengesando esaphula itshe na. Befika kugcwele inkani nomoya ofebe afika eshaye lo moya lowo ngesando kuhlakazeka. Izwi lakhe ubefika kugcwele umoya wenkanuko ushaye phansi. Izwi lakhe ubefika kugcwele umoya ophinga nokuthakatha afika eshaye umthakatha ombuyisela emngcweleni. Izwi lakhe lihlola izinto zomuntu. Liyahlola. Uyazibuza futhi athi kwincwadi Jeremiah 17. Jeremiah 17 from verse 9. Lapho khona ecacise ukuthi wazi konke ngomuntu. And umuntu uhlalelo ukwahlulelwa. Njengayo imisebenzi yakhe. Ngiyophinde futhi ngikukhombise izwi likaNkulunkulu lifana nani. Hamba bright. Incwadi uJeremiah isahluko 17 From verse 9. Go ahead. Inhliziyo Uthi umoya ingcwele, inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke. Inhliziyo iyakhohlisa. Ingakho abantu abaningi belandela abaprofeti bamanga ngokuba bakhohliswa ngezinto ezijabulisa inyama. Ngokuba lezo zinto ezijabulisa inhliziyo bafuna zona. Kepha inhliziyo ingumkhohlisi Ngaphezulu kwakho konke. ngaphezu kwakho konke. Futhi imbi. Futhi njani? Imbi. Futhi njani? Imbi. Inhliziyo yakho yimbi. So ukuze ilunge idinga uJesu Kristu. Futhi ngubani ongayazi? Futhi ke ubani ongazi ngenhliziyo? Mina Jehova. Mina Jehova. Mina Jehova. Mina Jehova ngivivinya Uthi ke inhliziyo. inhliziyo uyayivivinya inhliziyo. Kufanele ihlolwe inhliziyo yakho emlilweni njengegolide. Ngihlola izinto. Bese ngena ngaphakathi kuwena ngokuba wakudala. Uthi ke lapha kwincwadi yakhe uJeremiah sahluko Jeremiah 1 verse 2. Uthi ke Okwafika kuye izwi izwi likaJehova That's it, right? ezinsukwini zikaJosiah Yes sir. indodana kaAmoni inkosi yakwaJuda Yebo. ngonyaka we-13 wokubusa kwakhe. Yes, sir. Lafika futhi Lafika futhi ezinsukwini zikaJehoyakimu indodana kaJosiah inkosi yakwaJuda kuze kube sekupheleni konyaka we-11 Yes sir. kaSedekiya indodana yaJosiya inkosi yakwaJuda kuze kube sekuthunjweni kweJerusalem sekuthunjweni kweJudiya ethunjweni kweJerusalem ngenyanga yesihlanu kwafika izwi likaJehova lathi Lafika izwi likaJehova lathi ngingakakubumbi esiswini ngakwazi. Uthi umoya ingcwele ngingakakubumbi Esiswini ngakwazi. Uthi umoya ingcwele ngingakakubumbi Ngakwazi. uthi ke njengoba azi uJeremiah akazi naye ukuthi njengoba ethi ke engakobunjwa njalo engakobunjwa wayesemazi. So uma ethi ngihlola inhliziyo nemidlinzo yomuntu ngiyavivinya inhliziyo yakho ivivinywa kanjena ke ngikutsheleke mina ukuba abafundisi benu abantsheli bantshela ngezinkinga ekumele ndlule kuzona ukuze ke uNkulunkulu akubusise bathi ke hayi ngale verse usho ukuthi ke uzoqala uhlupheke mase uba isigwili cha namandla. Umoya ingcwele uyavivinya inhliziyo ngokuba izwi lakhe ngoba inhliziyo yakhe ingumthakathi yimbi uyilethela izwi liphilileyo azoyihlola ukuthi ngabe kulungele yini ukuphatha izwi lakhe enhliziyo yakho. Ngihlola izinto ukuba nginike Ukuze ke nginike kube yiloyo naloyo njengezindlela zakhe. awunikwa ngokuthi wena uhluphekile, unikwa ngokuthembeka kwakho ezwini. Izwi ilona licebile ngaphezulu kwale mali oyisebenzelayo njengezithelo zezenzo zakhe. So uma uthi ke uyafeba malifika izwi lingayitholi indawo uzokonyeliswa ngoba ufebe bakho. Uma udaka utshwala lifika izwi lizokuphendula lingayitholi indawo uzakwahlulelwa noma ukonyeliswe ngokudakwa ngoba isidakwa kwakho. Ezindaba manje ke uma ethi uyahlola
konke uyakwazi. Wazi konke ngomuntu. So ngokuba ke ninenkani ngifuna ukuzenzela umathanda kwenza ukuthi kube likhuni ukukholwa kwenu. Nina manje sengitshela abafundisi ukuthi yini ekumele bashumayele ngayo. Ngibheke manje incwadi ya Isaiah 30 starting from verse 8. So dila nani iBhayibheli sinikhombise ngokuba konke okubhaliwe ngaphambeleni kubhalwe kona ukwazi kwethu ukuthi sifunde ngezindlela zikaNkulunkulu. So lezi esihlumayelayo asihlumayeli ukuthi sitatamise abantu, sihlumayela ukuthi sitotobise siphendule abantu beze kuNkulunkulu. Nazi izono zabo kepha bazozishiya bazilahle bese befika kuNkulunkulu. Ingakho uqala kufika izwi likufika uyisoni ngeke uphenduke ngaphambi kwezwi, uphenduke emva kokuba sewuzwile izwi. Akekho umuntu ozovela phenduka ngaphandle kwezwi ukuba uzophenduka ngokuthanda kwakho. Kepha mekuziwa ngasezweni uzokwazi ukuthi izwi lifunani bese uphenduke ngalendlela leyo izwi elifuna uphenduke ngayo. Uzonzwa izwi hayi mina. Manje ngokuba ke nina niyazenzela emasontweni. Abafundisi sebesaba nina msamsaba uNkulunkulu. Abafundisi abasamsaba uNkulunkulu. Senzenzela umathanda endlini kaJehova. Utheni moya igcwele? Incwadi uIsaiah isahluko 30 verse 8. Go ahead brother. Manje hamba ukulobe phambi kwabo esibhebheni. Hamba bhala phambi kwabo esibhebheni. Manje sibhala esibhebheni senhliziyo yakho njengoba sishumayela kanje ukuze njengoba ulizwe izwi wazi ukuthi ke konke kubhalwe phansi enhlizweni yakho ukuba ngomthetho kaMose kubhalwe phansi entsheni. Manje sekubhalwe phansi enhlizweni yakho ukuze ke ulazi iqiniso, ukuze wena uzahlulela ukuba ngabe ufanele yini ukuthola umoya engcwele noma cha. Uma ufanele uyazahlulela ukuthi wena ufanele ukulahlwa, ufanele ngesihogweni lapho khona umlilo wakhona ungacimi, lapho khona umlilo wakhona ungacimi nempethu zakhona ezingafi. Uma ngeke ukuthi awufuni ukulamukela izwi awenzeni mina sengiqedile umsebenzi wami ukuba mina ngikutshela iqiniso. Wena uma ufuna ukulamukela iqiniso uyazahlulela ukuthi wena awufanele ukuphila sikhuluma ngokuphila kwalemhlabeni. Angahlulela abantu emhlabeni, ngahlulela isono emhlabeni ekumele uhlukane naso. Fanele uhlukane nesono ukuze wena ke kuphile okungcwele kwena. Ngakho ke sithunyiwe ukuba sobhala lencwadi ngezwi likamoya engcwele, hayi ngokuhlakanipha kwami, hayi ngokuhlakanipha kwezwe, kepha ngezwi elibhalwe phansi eBhayibhelini. Manje hamba ukulobe phambi kwabo esibhebheni. Yes sir. Ukubhale encwadini. Ukubhale phansi encwadini ukuba kube ngubufakazi ukuze kube yini esizayo. Ubufakazi angiyentshela ukuthi wayinika incwadi. Yabona nje wasinofakazi la. Nofakazi shumela ngabo ukuthi nabo babengezwa njengani. Noma bengezwa njengani wabanika ubufakazi ukuthi ke bese kufika isikhathi esofika sokwahlulelwa noma isikhathi lapho khona inkemba ithonyelwa lapho bengeke bawe la ukuzilandulela ukuba lifikile izwi kubona bangafuna ukulamukela bancabela ukuphilela izwe. Abafundisi babalekela imfundiso yeqiniso, bagijimela imali, bagijimela utshwala, bagijimela ke amantombazane, bagijimela ubufebe, bagijimela ukuba yitabana abafundisi. Ukubhale encwadini ukuba kube ngubufakazi esikhathini esizayo kuze kube phakade. Kuze kube nini? Kuze kube phakade. Bangabantwana abahlubukileyo. Abantwana abanjani? Abahlubukileyo. Abantwana bangezwa. Yezwa umuntu obahlubukile umuntu othi ke yena uyakholwa. Bafezela iBhayibheli. Baphatha lencwadi emafonini ukugcwele amaBhayibheli. Kepha imisebenzi yakhe iphambene nento ebhalwe phansi eBhayibhelini. Uhlubukile eqinisweni. Ubukhuliswe ngemfundiso yomngcwele. Wakhetha ukulandela izikhethi ezifishane ezigqebhezana. Ukhuliswe ngemfundiso yomngcwele. Wakhetha ukukhumula umshuqulo wagqoka izikhethi ezincane ukuze usuke ngabafana. Ufana nenyama ebolile elandelwa impukane. Wena mfana ufana nenja elandela inyama ebolile. Ukuba konke okungcolile phambi kwaMhlakahlunkulu owesinengiso kufile. So ubalo ni ukubona ke landelana. Inja engenama manners, engenawo nje ukuziphatha. Inja noma ngabe yini ekubonayo. Manje lo ngamadoda angenasimilo. Abona umuntu wesifazane efaka isikete aqalaza noma ke afuna ukumkhokhela noma ke amgabisela ngezimoto. Nangempahla nokuthi usebenzaphi.
bangabantwana abahlubukileyo bese lamafoni uze sontweni ukuze azobona ukuthi unefoni enhle lo ecofa ifoni amafoni esafika elo ecofa ifoni phambi kwabantu esikhundleni sokubulalela imfundiso ephilileyo ubhizi uyachama yena chama ufa nesikhathi sokudlala leli nemasontweni kepha inhliziyo zenu zihlukile kumoya ingcwele uthi moya ingcwele labo bangikhonza ngezindebe zabo kepha inhliziyo zabo zikude nabo bathatha imfundiso zobaba bazo baziphuma bazibeka phansi kwemfundiso zami nemiyalelo yami abantwana baqamba amanga bagcwele amanga bagcwele umoya wenkohliso beza kuwena umuntu azoncuma phambi kwakhe asimale ngathi uyakuthanda kepha ngaphakathi inhliziyo yakhe ayikhulekile ngawo emva kwalokho beflathela uyokhuluma ngawe befika kwena uthi uyakuthanda kepha ngalo uyakuzonda abantwana abangathandi ukuzwa abafuni ukulalela izwi eliphilileyo uma ngaseke nizithobe ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu ezwini lakhe niyokwazi ukubonana naye uma ningafuni noma kubhaliwe kuthiwa lokho asikubhale enhliziyweni zenu siyakhuluma lokhu ukuze kube into yaziyo isazi noma kuthiwa unalo iBhayibheli uzohamba ulithenga iBhayibheli uzoyeka ukufaka amaroji uzoyeka ukuthenga ngalama chains lawa fake abantwana abangathandi ukuzwa umthetho kaJehova uzohamba uthenga iBhayibheli ukuze uzokwazi umthetho ngeke uze umthetho ungenalo iBhayibheli ingakho ngigcwele amabandla amanga lo nishaya izandla lapha ngihleka ubala haleluya ukhuluma umfundiso engathi unezilimi nomoya ingcwele kanti ubanjwe abantu abadala nomoya wamadimoni abantu abadala amadimoni nawe nabo abangaphezulu abathi kubaboni ningabe nisabona kubantu abafundisa iqiniso nabantu abafundisa iBhayibheli ningabe nisabona abafuni ukushunyayela iqiniso nakubaprofeti ningasiprofetheli okuqinisileyo abalifuni iqiniso bafuna ukutshela izinto ezijabulisa inyama ingakho begijimela umprofeti uMageja begijimela umprofeti uShembe begijimela abaprofeti abanjengoBushiri begijimela lonke uvuco labaprofeti abaziqambile bonke labaprofeti beni bafanele ukuphenduka bezezwini akekho umprofeti kaNkulunkulu odayisa keziwayo noyedwa singahamba sobheka eBhayibhelini akekho futhi umprofeti kaNkulunkulu otshela abantu ukuthi ke abahlabela amadlozi singahamba sobheka eBhayibhelini akhona oyedwa labaprofeti bezwe oNkulunkulu beni basemhlabeni labeni bakhonzayo emgcweleni asibizolanga leyo nto leyo nina nizifundela lokho ezojabulisa inhliziyo zenu yini nigcwalisa isiprofeto esibhalwe phansi eBhayibhelini go ahead abathi kubaboni ningabe nisabona bathi kubaboni ningabe nisabona nakubaprofeti ningasiprofetheli bathi baprofeti inajalo lisho kanje ingokuba kubhalwe phansi eBhayibhelini kepha khulumani kithina okuthophayo ngifuna izinto ezimnandi ngifuna oswide emadlebeni niprofethe inkohliso nisitshele bathi abatshelwe inkohliso phambukani endleleni uthi asiphume endleleni niqhezuke bathi asiphume endleleni siqhezuke emkhondweni siphume kuphi emkhondweni asiphume endleleni ngokuthi uJesu yena uyindlela neqiniso nina ningahamba niyophuma endleleni nilandele uShembe wena indlela neqiniso thina sifuna uJesu Kristu ningalandelana uShembe ozoniholela esihogweni nidedise kithi ongcwele kaIsrayeli abafuni uNkulunkulu abafuni uJesu haleluya yini bagcwalisa lento yashuwo futhi umpostoli Paul kuTimotheo nginika incwadi yaTimotheo sahluko incwadi yesibili 2 Timothy chapter 4 from verse 1 ukuthi sifuna ukuthi njengoba yithi ke base siphume endleleni uthini umpostoli megcwalisa izwi kaNkulunkulu 2 Timothy right quick from verse 4 from verse 1, chapter 4, verse 1. Ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu. Manje lalela-ke angithi baze siphume endleleni. Umoya ingcwele manje uthi-ke kubapostoli bakhe abakhuluma iqiniso. Ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu noKristu Jesu oyakwahlulela abaphilayo bonke abaphilayo nalabo abafileyo nangokubonakala kwakhe nombuso wakhe ngithini shumayela izwi asishumayele ivangeli uqinise shumayela ivangeli uqinise izindaba bathi siphume endleleni thina lithi iBhayibheli ke shumayela izwi haleluya uqinise noma kuyisikhathi noma ngabe kuthiwa isikhathi noma ngabe kuthiwa sona isikhathi sola ukhulu Jesus
ayelisise ngakho ngakho konke konke ukubekezela asebekezela nokufundisa. ngikutshela nje ngithe ngiqala ngithi mina kuyahlekisa Yes, Lord. futhi kuyajabulisa emoyeni ukuba siqala besinabantu abayifew besinazi senzani kepha umoya ingcwele uba senzani sahlala sabekezela ukuba besijaha ukwenza imali nenzuzo embi ngabe sashumana njengalabafundisi benu abajaha ukubuka ingakho sihleli lesiseke nabezayo uthi uJesu bonke abeza kumina yilabo engibanike ubaba ngeke baphume esandleni sami bonke ngeke bavuza ngosuku lokugcina manje uyagcwalisa umpostoli uPaul uthi ke ngisihlala ezwini ngokubekezela Noma kuyisikhathi noma kuthiwa ngishumayeza abantu ababili noma kuthiwa ngishumayeza umuntu oyedwa noma kuthiwa kho umuntu ngikhona la yimina 1 2 3 akho umuntu omunye kepha ngishobela ngathi ngabantu abayinqaba glory to Jesus noma kungesiso noma kuthiwa ke noma kungesiso noma kuthiwa kusona isikhathi sola basole ukhuze ubakhuze uyale ngakho konke ukubekezela amandla kaNkulunkulu asebenza efihlakalweni nokufundisa. uthi uJesu ke izimvu zami zizwa izwi lami zingilandele Yes, Lord. sithunyelwe ukuba sihlale kwisisekelo lesisekelo seqiniso sikeliwe ukuthi izinhlupheko ziza kusifika lokho amalungiselelo ukuthi uma size emngcweleni sihlale ngokuqonda ukuthi ke izinhlupheko sifanele ukuhlangabezana nazo hamsheshe hamsheshe pray ngokuba ke kuyakuba khona isikhathi abangayikuvuma ngaso isifundiso esiphilayo. uthi uIsaiah bathi kubantu ababonayo ningasikeli iqiniso phumana endleleni nisikele izinto ezithophayo ngapha umpostoli Paul uyagcwalisa ukuthi hayi labantu laba bayiqinisile uIsaiah ukuthi kuzofika isikhathi lapho khona beza kuziqoqela bazibuthele Sasho 30 bright incwadi yaIsaiah from verse 12 or verse 11 Ngalokho usho kanjalo uJehova kaIsrayeli uthi njengokuba nilidelela lelizwi njengoba nedelela lelizwi nethemba kukho okucindezela nakukho okuphambeneyo nithembele ezintweni engenamsebenzi so manje sitsheliwe ukuthi ke kuzofika isikhathi lapho khona beza kuziqoqela abafundisi buye ngale ncwadi yaTimotheo ufuna uyiqedele ngokuba kuyakuba khona isikhathi kuba khona isikhathi abangayikuvuma lapho khona bengeke basafuna ukuvuma ngaso imfundiso eqinisileyo kepha ngokwezinkanuko zabo bafuna ngokwezinkanuko zabo bayakuzibuthela abafundisi ngakho abantu bebalekela iqiniso bebalekela iBhayibheli befuna ke ukulandela iziwasho belandela nezibonakaliso zamanga balandela izimfundiso ezijabulisa inyama njengokubatshwa kwezindlebe zabo ngokuba yini batshelwa izindlebe zabo zibabela amanga befulathelisa izindlebe zabo eqinisweni bafulathelise izindlebe zabo eqinisweni baphambukele ezinganekwaneni so indlela mehamba kanje bese bona iqiniso bese ngithi balekela iqiniso gijimela izinganekwane zoshembe basixoxela izinganekwane zakhona ukuthi ushembe wayentabeni wahlangana kwasekudabuka umkhathi siyazi ukuthi usathane wasemkhathini lapho uNkulunkulu wasezulwini wase kuvela ke izwi laselimqamba lathi bakhuluma yonke imfishi engenamsebenzi engenafakazi efile bese kuthi laba abatshelwa izindlebe ngokuba kuthiwa bazohlabela amadlozi namadimoni bagijime baye khona bahambe banikelela ukufa baphambukele ezinganekwaneni bagcwala izinganekwane bokuthi ke bafike bathi bayakholela eBhayibhelini bathi kwathi asikholelwa uMoses uba Moses wanifela yini uMoses wavuka enefeni Moses wabethelwa nesiphambanweni Moses waprofetha yini ukuthi uyena oza kuletha insindiso uMoses akonanga yini mthatha lokho elifunayo yile nimeke izihluthu
Hambe ngezinyawo nithi ke ngoba lo mhlaba ungcwele. Nigcwele ukungazi. Bese sibuza ngeBhayibheli. Bese niqalisa nisebenzisa iBhayibheli. Shubele niyalivuma iBhayibheli niyaliphika iBhayibheli. Nithi hayi uJesu phela wethunywe kumaJuda ushembe wethunywe kubantu abamnyama kuphi khona. Sifuna iBhayibheli nokufakazi. Mamngeke ubufakazi phumani. Ushembe. Phumani. Ushembe. Mshiyeni. Ushembe. Ngozani uJesu. uJesu kwincwadi yaJohane 14:6 ushemba kayona indlela yeqiniso futhi akekho umuntu ozoya kuNkulunkulu ngoshembe ushembe umprofeti wamanga ningizwise kahle mina akhona yedwa umuntu ozoya kuNkulunkulu ngoshembe ngeke noyedwa amen uJesu wathi kuye uJesu wathini mina ngiyindlela uthini uJesu mina ngiyindlela manje sinendlela ezingaka uma ushembe uzoba indlela kuphinde kube uJesu indlela kanti mangaka amazulu mangaka uNkulunkulu mina ngiyindlela neqiniso nokuphila thina ke sifuna le ndlela eyiqiniso nokuphila akakho oza kubaba ngaphandle kwami lalela siyeza eKZN siyeza eKZN ngisho ngeza ibandla lonke la Shembe lizokuphikisa ngiyalifuna ngisho ngeza bonke abakhokheli bakhona abashumayeli bakhona ngifuna iBhayibheli labo bangethi babengenalo iBhayibheli bangezi kumina angikhulumi indaba zezinganekwane noma iBhayibheli lisho lithi balandela izinganekwane yini ngokuba banakho ukuqonda akho shembe wadala umuntu labathi ushembe ke wafa wathi njengoba ngifa ngizoba isihlahla ayikho lonto leyo bafulethelisa izindebe zabo eqinisweni balandele ini baphambukele ezinganekwaneni bathanda izinganekwane akhonda kwasuka xosi no Jesus praise the Lord hallelujah Jesus Christ is the way the truth hallelujah weqiniso nokuphila uyena ovuka ethuneni akakho oza kubaba ngaphandle kwami ngaphandle kwaJesu akho umuntu ozogeza uNkulunkulu bonke abantu ngisho abantu bakini abangasekho bamadlozi mebefile hayi phela bafana nezingilosi bona abasikhulumela noNkulunkulu uyadlala wena ugcwele nje umsangano nomgqinqinqi ayikho lonto leyo usathane wakuphambukisa baphambukele ezinganekwaneni izinganekwane leyo inganekwane leyo phuma kuyona phuma uJesu weze emhlabeni uzofela bonke abantu igazi lakhe lachithekela bonke abantu akho gazi lachitheka ngashaka basangichithisa igazi namhlanje ngoba lihlaba imbuzi hlaba imbuzi mahala kho mbuzi ezokufaka ezulwini akho mbuzi ezokufaka ezulwini lezo ndaba banike incwadi yakho uTimotheo kepha wena qonda ezintweni zonke kepha wena qonda ezintweni zonke so athi uTimotheo incwadi yesibili kaTimotheo 2 Timothy chapter 3 from verse 12 yebo bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu so njengoba sishumela kanje sishumela iqiniso njengoba kuthiwa lishisa umuntu akashembe angizonke lishisa abantu ngoba lishisa izifebe nababulali lishisa isidakwa lishisa iziphengi lishiswa izinkabi leshisa lifuna abantu bezensindisweni glory to God bafuna abantu beze ekuphendukeni uKristu Jesu abantu abathanda uKristu Jesu bayakuzingelwa aloko anginenkinga nakho lokho ngikulungele ukuthi ngizingelele iqiniso yebo bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba kodwa still ngiphethe isando uKristu Jesu ngiphethe inkemba bayakuzingelwa noma kuthiwa ngezingelwa so ngitshela iqiniso uJesu walifela nje yilenta iqiniso abapostoli balibulawela nje iqiniso uJohane uMbhaphatisi walifela nje so ngicela ukuthi yilenta akho inkolo yamazulu usathane inkolo yabantu bonke uJesu amen ngiphi incwadi yezenzo futhi ngiphinde ngibafakele futhi ngale Bible uqedela kuTimotheo bese ungilandela lapha kwincwadi yezenzo 17 from verse 24 to 26 yebo bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu uKristu Jesu bayakuzingelwa kepha abantu ababi yabona abafundi sipele abashumela uJesu abangakozingelwa ngokuba betshela abantu iphambeko zabo
uNkulunkulu wakhuluma kwaIsaiah wathi hamba wewendle waIsrayeli batshela bonke iphambeko zabo. uJeremiah wayetshela abantu bakaIsrayeli iphambeko zabo. Bamfaka phansi odakeni bamgqiba. Kepha abantu ababi nabakhohlisi Abaprofeti bamanga, baza kuqhubekela abafundisi bamanga, phambili, abaprofeti bamanga, baya kuqhubekela phambili ebubini. bonke abantu abathanda izinto ezinkohliso so bazokwanda esoneni bazodukisa abantu bedukiswa yonke lento lethu ububona abantu beyinkumbi ama-millions ngama-billions begcwele koshembe ngikuthiwa upresident usonda khona kepha still ungena kwisinagoge engasathane bedukisa ngikuthiwa abadlali bebhola osaziwayo bonke bahamba balandela usathane bedukiswa akho shembe ozolifaka ezulwini ningahamba lothenga izibusiso nithenga amadimoni, nithenga iziwasho, nithenga izibusi, nithenga yonke le nithengayo. Akho ngene ezulwini. So sewangena ezulwini. Ngoshembe khohlwa ngeke. Kepha abantu ababi nabakhohlisi baza kuqhubekela phambili bagcwale umoya wenkohliso. ebubini. Uthi uJesu betshela abafundi bakhe ke kuyovela abaprofeti abaningi bamanga bakhohlisa abantu abaningi. Bedukisa bambalwa baza kusindiswa baningi abamenyiweyo nababiziweyo kepha bazosindiswa bambalwa ingosane zakusindiswa. Kulabantu abayinkumbi abangaka basebenzela iziwasho, basebenzela izimoto, basebenzela impahla zokugqoka, basebenzela izinzipho, bayafeba, bawomahohla, bayizidakwa, bawomasela, bangabaqambi bamanga bayabhebhetheka ebubini. Iy'ngane zenu seziphendukeni omahohla ngenxa yokuthi nibalekela iqiniso. bedukisa Niyadukisa. bedukiswa Inkinga zabafundisi zilalana zodwa. Umfundisi uthi umfundisi ingane zakhe ziyitabane noma ke zimithisene yini ingokuba ke azange ahlale esisekelo seqiniso. So umuzi wakhe uma wena ungalungile kuNkulunkulu, uNkulunkulu uzakuphanisha. Uzobona izinto ezimbi zenzeka empilweni yakho kanti yini wena awuphethe iqiniso. So uNkulunkulu uyakwambula ukuthi awuhambi naye. Abantu abaningi bafihla amahlazo abo. Ngenxa yokuthi abanawo uKristu. uKristu uzoqondisa imizwa ulethe ukuthula nothando. Nina nibhizi nisukela nezinto ezojabulisa inyama. Ngifuna ngosaziwayo hambani nokwaziwa. Hambani nokwaziwa kepha ukwaziwa kwenu namsebenzi. Into esifunayo nawe usaziwayo thina esimlandelayo. Kepha wena ima kulokho okufundileyo iBhayibheli angihlale kuloko engikufundile nowaqiniseka kukho nalokho engaqiniseka kukho. wazi ukuthi Ngazi ukutheni ukufunde kobani. izindaba kufanele yazi imfundiso oyiphethe ukuthi uyifunde kobani. Uma ungenabo ubufakazi ngeke le mfundiso uzuyiphathe ngendlela. Ngeke futhi uzuyazi le mfundiso le. Khohlwa ngeke. Yabona-ke manje buye ngicothethe ngithi ifunde ngale incwadi njengoba ngithi ke umhlaba lo okaNkulunkulu. uJesu sibizwe ngaye. Masibizwe ngoJesu. Fanele sazi incwadi ngifuna incwadi yaZenzo sahluko 17 or chapter 17 of Acts from verse 24. Funa ukukhombisa ukuthi konke uNkulunkulu kwenze laba azange asho ukuthi bakhona uNkulunkulu. Ukhona uNkulunkulu. Laba uNkulunkulu bena bezizwe. Akekho omunye uNkulunkulu ongaphezulu kwalo odala izulu nomhlaba. Sifuna yena. Base bevuma abanye kubo basihlanganisa noPaul noSila. Ngifuna uverse 24, right? Uverse 24 lo. uNkulunkulu owenza umhlaba nakho konke okukuwo. Sifuna lo uNkulunkulu owenza umhlaba nani? Nakho konke okuwo. Sifuna lo uNkulunkulu owenza umhlaba nakho konke okukuwo. Yena uyinkosi. Yena uyinkosi yezulu nomhlaba. Inkosi yezulu nomhlaba. Akahlali emathempelini enziwe ngezandla. Akenzeki ahlale lapha mhlambe kwibuilding noma lapha esigcawini sakaShembe. Akahlali emathempelini enziwe ngezandla. Akahlali mhlambe esithombeni lesekuthiwa uMary lapha yana amaRomeni noma amaRosal labafakayo. Akahlali emathempelini enziwe ngezandla. Akahlali mhlambe odongeni lapho befaka khona isithombe esinesphambano esinendoda elingayo bathi uJesu. Akahlali emathempelini enziwe ngezandla. Akahlali mhlambe endlini lakhe kuthiwa kwakhiwe indlu kuthiwa isonto lesifuna khona sizitshela ukuthi singcwele. Akahlali emathempelini enziwe ngezandla. Uthi yiphi indlu ongangakhela yona?
futhi akakhonzwa ngezandla zabantu. Yiphi indlu ongangakhela yona ngokuba phela izulu isihlalo sami sobukhosi umhlaba isenabelo sezinyawo zami. Ayikho into engame ngeke uyakhala nje uSolomon athi uNkulunkulu ngiyazi le ndle ngiyakhile ayanele ukuthi ngagcina wena. Amen. So uNkulunkulu asina kumthatha simbuyisele sizomenza lingane nathi ngokucabanga kwethu okuncane ukuba uthini inike futhi nencwadi yakho Isaiah 56 or 55 56 from verse 6 to verse 11 Isaiah khuluma the same thing ukuthi wena soni hlukana nobubi wathatha uNkulunkulu menze azolingana nawe nokukhohlakala kwakho. uNkulunkulu mkhulu kakhulu masiza kuyena sifanele ukuzithoba. Ngiphe 56 from verse 6. Hallelujah. Nabezizwe abazihlanganisa noJehova. No, ngiphe ulontuzana 55 from verse 6. Funeni uJehova. Manje lithi iBhayibheli ninabantu engazi ukuthi uNkulunkulu mfuneni manje uJehova. Esanokutholwa. Manje usenda kumthola. Nimbize eseseduze. Mbize ngokuba lo uNkulunkulu udala izulu nomhlaba uyena lo omfunayo. Mawuza kuyena futhi funeka uze ngokuqonda ngokwazi. Omubi makashiye indlela yakhe. Bese kuthi zonke izoni abantu abathi siphila ngaphansi komusa. Ukuthi manje bangaqhubeka bahlale esonweni badlala ngesikhathi sabo. Lithi iBhayibheli omubi makashiye indlela yakhe. Akuthiwa ukuthi mhlambe mabese lezo lozaba bazophila nazo. Omubi makashiye indlela yakhe. Ingakho uJesu Kristu umethi ke wozani ngimina nina nonke enikhathileyo nenisindwa ngiza kuniphumuza unibizela ukuthi nizoshiya izono zenu niphile ngaye. Nomuntu owenza okubi imicabango yakhe. Nalowo owenza okubi imicabango yakhe iyona lo imithi ngekhanda lakho nangenhliziyo yakhe okwenza uzale isono. Abuyele kuJehova. Bese abuyele kubani? kuJehova. Asibuyele kuhlabe. Abuyele kuJehova. Ngoba ngathi ke uJehova imina engcwele kuyasakwa kwabakholwayo noma isabathe elihle kwabangcwele nibizane ukuthi nibize uJehova kuphela. Uma ngingambiza uJesu uma ningathandaza igama likaJesu nithandaza igama likaShembe ukuthi uNkulunkulu wenu Shembe niya naye phansi esihogweni. Abuyele kuJehova. uJehova uJesu Kristu Uyakuba nomusa. nginguye uJesu Kristu. Manje uJesu wembiza. Abuyele kuJehova. Uyakuba nomusa kuye. Uyakuba nomusa kumina. Yebo. Buyelani kuNkulunkulu wethu. Buyelani lalela. Bazobuza ukuthi ke ngisho kanjani ukuthi ke uJehova uJesu Kristu. Ngizokunika izincwadi ezimbili noma eziwu3 eBhayibhelini. Ngizoqala ke sabe sekwincwadi ngiphi incwadi yaJohn. John chapter 8 from verse 58. Mase siyaphuma lapho siyahamba siya kwincwadi yaseKorinte. Masiphuma kwincwadi yaseKorinte siya kwincwadi Jesus. Go ahead, right. Incwadi uJohane isahluko 8 verse 58. Go ahead. uJesu wathi kubo. uJesu uthini bona? Ngiqinisile ngithi kini engakabikho uAbraham ngangikhona mina. Glory to Jesus. Jesus Christ is God. Asibawaqedi hamba unginike futhi incwadi ye1 Corinthians chapter 10 from verse 5. Ukuthi uJesu wayekhona ehlanje uMoses wekhuluma noJesu. Glory to Jesus. Glory. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Ngifuna verse 5. Hallelujah. Incwadi from verse 4. Incwadi yabaseKorinte isahluko 10. Go ahead, right? Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 10 verse 4. Yes, sir. Bonke baphuza kuye kunye komoya. Baphuza kunye komoya. Ngokuba baphuza. Base bephuza kuphi? Edwaleni. Ubani idwala? Lomoya. Idwala lani? Lomoya. Elabalandelayo. Ubani idwala lomoya? Idwala lelo lalinguKristu. Hallelujah, glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Angakwaqedi thina sindingile. Sindela usuku labangcwele. Lapho khona ithi incwadi nginika incwadi yathithu.
Ngisho isahluko 2 or noma isahluko 3. Titus chapter 3. Starting from verse 12. Hallelujah, glory to Jesus. Glory to Jesus. Incwadi uThithu isahluko sesithathu verse 12. Go ahead, brother. Xa sengithuma uarete man. No. Go to chapter 2 from verse 12. Uyasifundisa ukuba sidede ukungakholwa. Masidede ungakholwa. Nezinkanuko zezwe. Sihambe ngokuqonda. Siza ngifuna ulanelisise. Sihambe ngokuqonda. Nangokulunga. Nangokumesaba uNkulunkulu. Kulesikhathi esiphila kusona manje. Sibheke ithemba. Elibusisiweyo. Yebo. Nokuvela kwenkazimulo. Sibheke ukuvela kwethemba elibusisiweyo nokuvela kwenkazimulo kaNkulunkulu omkhulu nomsindisi wethu. uNkulunkulu omkhulu Nomsindisi wethu. Glory to Jesus. UJesu Kristu. Glory. UJesu Kristu. Asinabo abasindisi ababili. UJesu Kristu. Abathathu. UJesu Kristu. Ngeke qhamuke uNkulunkulu ngenkazimulo phinde qhamuke uJesu ubone abantu abawu2. Umuntu oyedwa. Angithi uJesu Kristu. silindele uJesu Kristu. Ozinikela. Uma unotideka sikhuluma ngani? Sikhuluma ngoJesu owayekhona ehlane. Usakhona namanje. Ngokuba uthi ke kwincwadi yamaHebheru. Ngine incwadi yamaHebheru. Hebrews chapter 13 from verse 8, right? Bese siyayivala inkonzo. Umese uthi bonke abantu abafuna elinye iqiniso abanemibuzo mabeze bazosibuza imibuzo. Uthumele kwi-email address noma ku-phone number. So kuphendula ngani iBhayibheli. uNkulunkulu evumile ukuthi uphenduke. Ngoba fanele uphenduke. Uphume ebandleni labantu. Fanele uphume emaPentecostal uma bengashumayeli lento. Fanele uphume emaBaptist Church uma bengashumayeli lento. Fanele uphume emaLuthela uma bengashumayeli lento le. Uma uphume emaShembe uma bengashumayeli. Uma ungatholakali lento lephuma lapho. Fanele uphume emaRomani uma bengatholakali eBhayibhelini. Phuma baprofeti bamanga. Phuma eZayoni lapho khona imphezwana. Phuma kumaZCC. Phuma. Umani wasake eBhayibhelini. Indlela enizongena ngayo ezulwini iBhayibheli. Ngeke ningene ukuthi ngigqoke uniform ni dance nize nigquma uhalf umthathu wepana nizophume kwi-roof. No, phuma lapho. St. John's. Phuma. Revelation. Akho sonto likaLuka, akho sonto likaJohn the Baptist. uJesu Kristu esimfunayo. Universal. Hallelujah. Phuma Universal Church. Phuma lapho. Ngibonele ngehlula la. Bami singane ulayini ngani intsha. Phumani. Bimile lapho kunabafana bami ngaphambili amantombazane agqoka amabhuluku. Attention. But ngithi mina hey, bawudlala uMasiXhosa emasontweni. Hallelujah. Akho ngwele nakhona nje i-entertainment. Lord Jesus. Ngiyakuthanda ubumnandi. Incwadi kumaHebheru isahluko 13 verse 8. Go ahead. uJesu Kristu. Uyena izolo. Unjani? Uyena izolo. Ukhona ehlane. Nanamhlanje. Ukhona manje. Nanamuhla. Uzomfinca ezulwini. Yebo naphakade. Uzomfinca naphakade ezulwini. uJesu Kristu. Yes sir. Uyena izolo. Uyena izolo. Nanamuhla. Namhlanje. Yebo naphakade. Naphakade. Ningadukiswa. Ninganjani? Ningadukiswa. Glory. Ezizinto Christ. Siyamfuna uJesu. Sifuna ngemphala. Asimfuni ngokuthi ngizwe kuthiwa. Mina into engiyikhulumayo ithatha phansi eBhayibhelini. Mofuna ukukhuluma nami, woza neBhayibheli. Amen. Glory to Jesus. Thank you, Lord Jesus. So into esibizela yona umngcwele. Ngeke ungala ungibheki mina. Phuma kumina. Thatha iBhayibheli lakho. Khale. Awupheni. Uzosibonela. Abanye babona. Hallelujah. Andivolo yakuzwa pressure ngithi. Uyakuzwa? Ubiza ikhanda leverse. Ukubenza lonto leyo. Afuna ethi hayi. Unamanga. Hayi. Uphinde ubiza elinye iverse. Athi okay. Ngizombamba. Hayi kulona. Ayobe hayi. No. Usaba ngisho ukubuza umfundisi wakhe. Mbuza umfundisi wakhe ukuthi kwenziwa yini avumela abantu besifazane bawashumayela esontweni.
ningadukiswa izimfundiso eziyizinhlobonhlobo thatha imfundiso eziyizinhlobonhlobo ezivuna konke ukungcola nokuganga nokukhohlakala ezingaziwayo fundisa nithanda izinto engazazi nethanda into engazazi ngokuba kuhle ukuba inhliziyo iqiniswe ngomusa inhliziyo umusa losunikiwe ukuthi ke thathani iqiniso uJesu Kristu uyena umusa ngokuba anisabulawa ngokwencwadi senimulawa manje ngokwakamoya ukuthi kubulawe umuntu wesono kungene uKristu ahlale enhlizweni yakho yonke into sokuchazela ngale iBhayibheli banginika ke break manje incwadi yezenzo la bafuna ukwazi ukuthi ke bafuna ukwenza njani banika incwadi yezenzo from verse 30 chapter 2:37 abafuna ukwazi ukuthi ke ubani okhulumayo glory to Jesus sebekuza bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli base bethi kuPetru nakwabanye abapostoli madoda bazalwane siyakwenza njani na lalela-ke mufuna ukwazi ukwenza njani wabhabhadiswa egameni likayise nekamoya engcwele nekayini nendodana wabhabhadiswa ngendlela wrong akekho umuntu wabhabhadiswa kanje eBhayibhelini ngizokunika nje i-exam hambe uyokwenzayo noma ukunika isikhathi hambe uyohlola ukuthi ukhona nomuntu wabhabhadiswa egameni likayise likandodana nemoya engcwele noma engekho uzobuzela kuthina bese siyakutshela ukuthi lithini iBhayibheli abantu abenoJesu bazokutshela ukuthi lithini iBhayibheli madoda bazalwane siyakwenza njani na madoda bazalwane yini esisakuyenza manje uPetru wayesethi uPetru wayenoJesu uthini phendukani uthi uPetru ke manje phendukani yiloyo naloyo abhabhathize yilowo nalowo ngokuba uPetru wanikwa ezahluthulelo zokuthi ke akwazi ukuthi avule lapho evule khona angavali umuntu bese kuthi la evale khona angavuli umuntu unikwe lezo zahluthulelo ngokuba uma ebopha emhlabeni kuboshiwe ezulwini uma ekukhulula emhlabeni ukhulula nasezulwini mawufuna ukukhululwa woza kuPetru phendukani yiloyo naloyo abhabhathizwe mawufuna ukukhululwa woza kubapostoli egameni likaJesu Kristu abapostoli bayibona ababhala le ubufakazi lokho ufakazi babo lokho sikubizela kubona ukuthi uzwe bona ukuthi bathini ngoba benoJesu so uzuye Jesu yizo abapostoli ababenayo bathini phendukani yiloyo naloyo abhabhathizwe egameni likaJesu Kristu abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu zobe sowuzwa ke iBhayibheli litshela kanje sowuhlolile uthola ukuthi le nto indlela wabhabhathiswa ngayo ayikho eBhayibhelini bese uyabuya uzokwamukela le ekuthiwa ke igameni likaJesu Kristu wonke umuntu ufanele abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu khona niyakwamkeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele lapho khona ke mase ukwamukele isiphiwo swamukele iqiniso umoya umduduzo umoya weqiniso swamukele uJesu uma sewamukele isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu ngokuba lokhu kuthembisiwe nesabantwana benu thina sonke nabantwana bethu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi abayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo so siyakubiza abazalwane siyakubiza kuzona zonke izikalo siyeze KZN ngamandla kaNkulunkulu ukuba ke laba abanemibuzo ngakho konke esikufundisele siphimiselile ngemlomo yethu sithatha phansi eBhayibhelini beze nayo imibuzo yabo bese kuthi laba sebephuma bazosithinta ngoba bayaphuma abantu hayi baphuma abapostoli baphuma kwezemaphi abanye amabandla baphuma emaromini bayaphuma abantu nalapho khona abantu basindisiwe bagqoka amawili bengafuni ukuphenduka bayaphuma abantu bezezwini kaNkulunkulu bahamba ngezwi sifuna abantu abafuna izwi abantu abafuna izinto eziphathekayo woza kuJesu woza kuJesu woza kuJesu woza come to Jesus come to Jesus come to Jesus come ubizwa uJesu ubizwa ngomhlengi
mina nje ngiyivasele uNkulunkulu asebenzisile ukuthi nipoporoze libiza abantu ngoba ithumile uIsaiah waphinde wathuma uJeremiah ngikhuluma izwi abantu efanayo nelapho njengoba uJesu wathumela abapostoli bakhe noma ukhona uJohane uBhaptist ehlala ekhale ememeze eqondisa indlela zikaNkulunkulu nami ngibizana the same sebenzi angiguquke futhi angishintsheli umuntu anginandaba nemali yakho anginandaba nesikhundla sakho anginandaba ukuthi ubani Glory to Jesus. ndaba na uJesu kuphela hayi yona ke yona into engithi ngifuna ukufela kuyena uJesu ngamane ngifele kuyena oh glory to Jesus uma ufuna ukubhaphathizwa egameni likaJesu Kristu uzothinta ngenamba oyibonayo ku screen uma ufuna ke ukubuza imibuzo nakhona nge-email address uyobe sosithinta ngenamba oyibonayo ku screen noma ku email address uma unombuzo noma ke ufuna ukuthola ubufakazi nakhona siyabuthatha ubufakazi babantu abakhuluma ubufakazi bikaNkulunkulu hayi indaba zokuthi uthola ipromotion thatha ubufakazi bakho yobunika umagetshagetshe thatha ubufakazi bakho yobunika ushembe sebenze ngalonto la sisebenza ngayo ukuthi uNkulunkulu ukhiphe esonweni bethu iBhayibheli banqoba ngobufakazi babo Amen. Angegazi leyo. nangegazi likaJesu Siyabonga Nkosi. yona esifunayo le hayi indaba usitshela into ezojabulisa inyama no sifuna ezoguqula inhliziyo yomuntu ubufakazi obuhambayo ngoJesu Amen. nyeneniza kuJesu ngizofuna izibusiso nabantu abaloke befonela befuna izibusiso uma umfonela ingokubona ufuna iqiniso hayi izibusiso anginazi izibusiso zonke izibusiso zivele ezulwini IZWI KRISTU. Hallelujah. eziyaKristu mina ngiphathisa izwi Amen. uma wena uzozwa izwi engishumelayo Sitholile isibusiso. Hallelujah. wamukela ivangeli phezulu kwezona zakho uphume esontweni lakho leqhankqo khona amanga ulandele ivangeli uthenge iBhayibheli thenga amaBhayibheli Amen. iBhayibheli into ebalekile sithi uNkulunkulu aqhubeka siqine ngamandla akhe siphinde futhi sibonane ngokuzayo uNkulunkulu evumile siyabonga abazalwane kubona bonke abantu abazwa iqiniso uNkulunkulu aqhubeka anthinta inhliziyo namukela ivangeli elibhalwe phansi eBhayibhelini hayi ivangeli abantu abalikhuluma ngomlomo elingenaso isisekelo uma kukhona umuntu ofundisa into engekho eBhayibhelini umbuzo makuthiwa umfundisi wakho ukuthi ikuphi lonto eBhayibhelini uma ingekho uphuma lapho bengafuni ukuyeka uma evumela into ekuthiwa ingenziwe eBhayibhelini esontweni lakhe akulona isonto likaNkulunkulu lalisonto lakhe phuma lapho uNkulunkulu aqhubeka angcine size siphinde futhi sibonane ngokuzayo ngamandla kaJesu Kristu ngomoya oyingcwele manje naphakade Baba uNkulunkulu namandla Jehova olungileyo siyabonga uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu sisho udumo lwakho nezibongo ngezakho namanje uNkulunkulu uqinisa isandla sakho ulule uNkulunkulu isandla sakho usilisa abantwana bakho nabantu bakho sithethelela uNkulunkulu amacala ethu nalapho khona sonze khona ngabi singazi noma sazi sivuma ukuthi sonile siyacela uNkulunkulu intethelelo ukuba wena uNkulunkulu usilethele insindiso ngegama likaJesu Kristu sisibekelwe igazi lakhe sigcwaliswe ngomoya wakhe weqiniso nomoya wothando ukho konke uNkulunkulu esikwenzayo sikwenze ngokuthi sikwenze egameni likaJesu Kristu uma sidla egameni likaJesu Kristu uma ke siphuze egameni likaJesu Kristu ukuze uNkulunkulu konke esikwenzayo sikwenze siyazi ukuthi sidumisa wena noma sicule sihubele wena uNkulunkulu singacubeli singahubeli ukubukwa kepha wena uNkulunkulu odunyiswayo ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu othando namanje ke baba sithi intando yakho mayenzeke enhliziyweni zethu la emhlabeni njengasezulwini ukuba uNkulunkulu silungiselela ukubuya kwakho uNkulunkulu uzolanda abantwana bakho babuyisele endaweni efanele siyacela nathi uNkulunkulu ukuthi sithobeke ngaphansi kwezwi lakho ukuze sisamukelwe nguwe masubuya sibe nabakhethiweyo uNkulunkulu noma sekufika isikhathi sokuhlwithwa uma uNkulunkulu umusa wakho wehlele kuthina nathi sihlwithwe nabo bonke uNkulunkulu bayokuthatha siyacela uNkulunkulu usikhulule usifakele ukuthula enhliziyweni zethu ngeqiniso nangomusa ngegama likaJesu Kristu mhlawumbe ukuphila kwethu siphile kuwe uNkulunkulu manje naphakade amen. Amen.